Senhor Jesus Cristo, e o povo foi legal, e a possibilidade ele disse que não se pode Jesus, e ele era da longa e da mundo, até que ele e era uma massa, e muito sucesso, a nossa vida, a Deus, e tinha o nome exílio. Unanimity. Can you use it? If it's any other 26, 27, Dona Sudane, we can't dress you. Everyone, Unina, no studio. We can't dress you, everyone, Unina. Nokufundi wake amthandayo ebingapona wathi mina mame bheka indodana yakho wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela ngaleso sikhathi uJesu kumfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen. Batalekana. Indaba yami ngifuna ukuyicala la. Uma uPilato ebona ukuthi abamele igama kuJesu unikeza kubantu. Uthi uPilato